Kuseyona imfene emnyama imfene bayihlinzi yahleka uDr Bulldozer. Bengisela kule ndaba yami le ethi ayikho into enganabo ubungozi. So kufuna ukuthi wena ube neunderstanding. Mina nje anginayo into enganabo ubungozi. Ubungozi bayo ukungagcina umthetho wakhona. Bengize ngakubekisela ngathi awukwazi ukungena emotweni bese ungena emgwaqeni bese awusayigcina imithetho yomgwaqo. Wangayigcina imithetho yomgwaqo vele ingozi izokwenzeka, ubungozi buzoba khona. Lento yonke engiyenzayo la ngisuke ngiyenza esigabeni sokuthi iyolwa nesimo sento engafuni ukwenzeka kuwe. So le gama nje lokuqala lokuthi iyolwa nento nayo elwayo. So njengoba ilwa nento elwayo, leyo ndikhomba ukuthi kuyoliwa laphana, ziyalwa lezi zinto, zilwa egameni lakho. So ingaka uthola ukuthi omunye uma ngumfasele kancane izofika ilwe ingabi nawo amandla makuwukuthi into yakhe ngiyibhekanga ngendlela eright, ngabona amandla ayo. Ngoba into ebalekile ukuthi mawuza kumfene emnyama kufuna sicale sibheke sibuke amandla alento ekubambile ukuthi angakanani, bese thina siwenza double kuze lento leyana izokhona ukuthi ihlaseleke. Ukuhlaseleka kwayo yehlelwa ngamandla bese ke iyaphakama ke le. Azihlali zombili lezi zinto lezi. Kufuna kube khona okuzohluleka okuyi-1 kuze into zakho zibe right. So njengoba ke sikhuluma ngento ke ukuthi kusuke kuyoliwa lapha kulwa nento ebambe wena. Akuwona ke umdlalo lowo. Neinkomo mazilwa ziyalwa, uthola ukuthi utshani buyahlukumezeka, utshani obungangenelani nempi yeinkomo, kodwa uthola ukuthi utshani buzohlukumezeka busiphuka impande ngokuthi bekade kunamadoda kade elwa la. So ngila ekuthenini ngifuna ube neunderstanding yokuthi ayikho into enganabo ubungozi. Ubungozi bento ukungagcini imithetho yaleyo nto. Yiko ngenza shoka ukuthi manginika umuntu into ngimnika egameni lokuthi ungizwe kahle ukuthi yonke lento le ioperate kanjani, isetshenziswa kanjani, yenziwa kanjani. Kuba ngcono kulabo othola ukuthi akathathi lokho permanent, uthatha lokho esikubiza ngamadoda, lokho engiyaye ngithi nguboleka kona kuhambe kufike kwenza umsebenzi bese uyakubuyisa. Abangcono labo ngoba vele into yakhona yonke yenzelwa la ekhaya. Njengoba yenzelwa la ekhaya, yonke into imithetho yayo igcinwa la ekhaya. Akufani nento ozoyithatha uhambe uyophila nayo impilo yakho yonke. Ngoba egcineni kwakonke kufuna ukuthi ke uunderstand ukuthi mhla walahla imithetho yalento nizophambana, and ukuphambana kwenu angeke ke uze ulwe nesipokwe. Isipokwe always siyokuhlula ngaso sonke isikhathi. Isipokwe siyakuhlula ngoba isipokwe siyaziveza masithanda futhi siyakwazi ukulwa nawe ungasiboni. Manje into enjalo ke ifuna ukuthi ube neunderstanding yayo. Ngishilo ngathi angichazi konke la escreening ukuthi kuhamba kanje ngezathu eziningi, ngoba kunezinye izinto uthola ukuthi ziyimfihlo yami. Ngoba ukusiza umuntu yinto efana nokukhanda imoto kulabantu abawo mechanic. Ifuna ukuthi kwesinye isikhathi ubuye ube amaqhinga okumelana noma okuhlela lezi zinto zakho lezi osukuzenza ukuthi into yalomuntu kuzisheshe ilunge kahle kufuna ukuthi niyenze njani mina. So ke amaqhinga ke lawa enginawo yikubona abantu into zaba ngazi ukuthi zisheshe ziphakame kakhulu, ziyakhawuleza, ziyashesha ukwenzeka. Yile sizathu sokuthi uyuthola ukuthi ezinye zezinto sengizenza through experience yokuphila nezilwane, yokuphila nezipokwe, yokuphila nemimoya. Mina ngiyazi njengamanje ukuthi umuntu makuthiwa sewuwe kakhulu kuze into yakhe isheshe ilunge kufuna ukuthi ngisheshe ngiyiphuthume kanje, ngisheshe ngiyilungise kanje. Isuke idinga ukuthi mhlambe ngimbeke kuyipi ilevel, ngoba yonke lento lesiyenza ngokwama level. Kuno level 1, level 2, level 3, level 4. Ila ngicina khona ke ku level 4. Kodwa ke akekho umuntu osakwangisokolisa ngaza ngamthatha ngayofika phansi ekugcineni ku level 4.
Leyo nto leyo iyayingijabulise ngoba phansi ekugcineni yila kunala madoda khona lawa othola ukuthi ngempela yilawa anamandla kakhulu. And-ke lawo madoda ke engikhuluma ngawo lawa othola ukuthi vele imithetho yakhona ufuna ukuthi uzame ukuthi ube umuntu oyigcina kakhulu, ube umuntu osayazi kahle impilo, and ube umuntu ohleli endaweni eyi-1, ube umuntu owaziyo ukuthi kahle empilweni ufunani. U-level 4 loyo. Yiko ngithi angithandi kwesinye isikhathi ukukhuluma ngayo kakhulu, futhi ngiyaye ngingathandi ukufaka abantu abasebancane laphana kuleya ndawo ngoba ngisuke ngazi ukuthi into enjalo iyenzeka kanjani. Nazi inamba ku screen mawukuthi unodaba lwakho ofuna ukuthi sihlale phezukwalo silungise. Zama ukuthi ungifanele sibone ukuthi siyilungisa kanjani le nto leyo ngoba ekugcineni kwawo konke kufuna ukuthi wena uphumelele. Ukuphumelela kwakho ukulungisa impilo yanaba abantu abangaphansi kophiko lwakho ngoba wonke umuntu okhona emhlabeni kunabantu abangaphansi kwakhe. Njengoba kunabantu abangaphansi kwakho kuze baphakame kufuna kuqale kuphakame wena. Ungabi-ke igwala, angilithandi igwala njengoba ngihlezi ngisho ukuthi igwala angilifuni futhi angilithandi. Ulokhu ngibuza imibuzo eminingi ukuthi kunjani kwasha kwacima abantu bobabona baphumelele ngaphandle. Labantu abaphumelele ngaphandle and futhi le mpilo abayiphilayo uyayihalela, uyayifuna, hayi ukuthi awuyifuni. Njengoba ungayifuni musuba-ke igwala. Awuzama ukuthi ufonele imfene emnyama sibone ukuthi into yakho ziyithini, uhambe uthole lezi zinto oyifunayo. Lezi namanje ongayitholi. Uhambe uphile le mpilo oyifunayo. Uhambe uhlale nakulo muzi owufunayo ngoba zonke lezo zinto zizokwenziwa ukuthi kumele uzoqala la. Uyathanda uthandi. Uma uthi futhi awuzi, anginankinga nalokho. Ngesizathu sokuthi ngiyazi ukuthi njengoba udonsela ku 40 years, udonsela ku 50 years, umbuzo wami munye uthi yonke leminyaka beyisole ngenzeka ngani lento. Ma ucabanga njengoba ngakenzeki for 40 years, mangabe usazophila 20 years kusuka manje noma 30 years kusuka manje, ithemba mawucabanga lisekhona. Ungabi igwala uzothatha le ndoda, uthathe lamadoda uhambe uyophila, uphile le mpilo oyifunayo. Uhambe ngemoto oyifunayo, uhlale emzini ofunayo. Ungabi igwala. Nawa ke amanamba ku screen. Mangibuya esigabeni sesithathu ngisazobuya ke ikhulume deep ngale ndaba le yamadoda ngoba abantu abaningi namanje sabadida. Ngiyaye ngizwe emafonini ukuthi isabadida into ebizwa ngokuthiwa amadoda. Abanye basho ukuthi bayayisaba. Ayikho into okumele uyisabe lana ngoba masikhuluma ngamadoda sikhuluma ngento ongesiyakho. Into okumele ukuthi uzoyithatha uphinde futhi uyibuyise. So ngisaya emarket, mangibuya emarket sizobuya singene deep kulolo daba.